Lapha emzini waseBuhleni xoxa indoda yakwaMncwabe inikezwe uShembe inkonzo. Ithi le ndoda yakwaMncwabe ngapha ey'ntabeni zakwaNgube eMzumbe kwakunendoda yakwaSithole. Le ndoda yakwaSithole iyiNazaretha. Iyaziwa nje nasendaweni ukuthi umuntu lolandela uShembe noma okhonza uShembe. Kwahamba isikhathi wayesethi umakhelwane wakhe wanomcimbi awuhlelayo ekhaya. Mayawuhlela lo mcimbi Wayeseyimema le ndoda yakwaSithole, wathi Sithole, ngosuku oluthize ngizobe nginomcimbi emzini kababa. Ngiyakwazi wena ukuthi uyiNazaretha. Ukudla okuphathwa nguwe noma okusetshenziswa nguwe kwakuphekwa ngeSabatha. Inkomo sizoyibulala ngolwesihlanu. Kodwa wena Sithole ngoba awukudli ukudla okuphekwe ngeSabatha. Inyama yakho sizoyilondoloza siyoze sikunikeze yona ngesonto. Iyobe ingaphekiwe iyobe ilihlaza. Ngoba uyiNazaretha kusho abantu abaphilelanayo. Wayesebonga uSithole. Uthe ngesonto kade kunomcimbi uqale ngolwesihlanu kudliwa ngeSabatha wayesekhaphela iy'nkomo. Uthe ekukhapheleni kwakhe iy'nkomo wayesebuyela kulo makhelwane wakhe. Wayesethi njengesimemo sengizogcina isimemo owawungimeme kuso. Yayisisuka le ndoda yadonsa leya nyama eyibekela uSithole elihlaza yambekela ogqokweni Yayisithi umfana kaMose wayosa le nyama uSithole, wayidla uSithole le nyama, wahamba isikhathi wafica ukudlula emhlabeni uSithole. Uma esedlulile emhlabeni sekuqala inkinga le ngixoxa ngayo yokuthi umuntu aphelelwe izinsuku engabonakali emehlweni abantu abazele nabashiye ngemuva. Thema iqala le nkinga yokuthi uSithole akasabonakali. Yayisiyisuka iy'ngane zakhe zaya kuShembe zawubikela inkosi nayo emzini waseKuphakameni. Ekhaya kuhamba ubaba osizalayo uSithole. Mayehambile ubaba masilela simboni. Sizobuza Shembe ukuthi kanti umphefumulo wakhe wahlukana nenyama waya kuphi. Yini beyobuza kuShembe? Ingoba kuShembe la kuphethwe khona imiphefumulo yabantu abaphilayo nabangasekho. Amen. Zahamba lezi ngane. Mayifika iguqa kuShembe Baba sizobika ubaba wadlula emhlabeni masilela simboni uShemba akabaphenduli uqhubeka nomunye ebika mntanami uthini abike lo obikayo abike obikayo abuyele kulezi ngane kambe abantu abamimtheni zithi lezi ngane sizobika ubaba osizalayo usithole ulokadlula emhlabeni masilela simboni angabaphenduli uShembe adlulele komunye ebika mntanami ubikani abike akubikayo abike nomunye abuye futhi ezabuyele kulezi ngane kambe bantu abamimtheni Zithi lezi ngane baba sizobi kusithole udlulile emhlabeni kodwa masilela simboni sizobuza Shembe oyingcwele ukuthi kanti ubaba wadlula emhlabeni wayaphi ithi inkosi yamaNazaretha ngoba konke kusesandleni kuyo ithi sengibuye ezulwini ngiyobheka usithole angimtholanga ngase ngithi angiyombheka ejele la ngibopha khona amaNazaretha angimtholanga ngaya kubheka esihogweni angimtholanga Ngase ngithi ake ngiphambuke ngibheke la la kuhlala khona izinja ukuthi ngabe losithola akekho yini khona. Uthi ngithe uma ngingena khona ngaphuma ngambheka usithola ngimtholanga kodwa ngithe uma sengiyophuma ngakhonkothwa isimanga esimhlophe. Mangisibuza lesi simanga ukuthi hawu ngoba mina shembe ngangikhonkotha izinja ubani khuluma ubani sase sikhuluma lesi simanga sithi mina shembe angiyona inja abantu abami laba baguqe phambi kwakho imina losithole iy'ngane zami ey'khuluma ngayo indaba yakhe phambi kwakho uthi ushembe ngoba iy'ngane zakho zithi wena ubuyinazaretha ufunani endaweni yezinja ithi le ndoda yakwasithole into engibeka la ngathi mina ngisemhlabeni umakhelwane wami wangimema kunomcimbi kwakhe noma kubo ngahamba ngayo athenda lowo mcimbi noma ngaya kulowo mcimbi ayengimemele kuwo iphutha elenzeka iphutha elenzeka ukuthi ngesikhathi usithole ekhipha leya nyama ekuyiyona nyama ayeyibekela ukuthi uzongosela yona wayibeka esithebeni esayikade sikhothwe izinja sinamatshe ezinja uthi ngithe uma sengidlule emhlabeni zasezithi izinja ngoba besidle esitsheni esisodwa thina nawe woze uzohlala nathi la sikhona futhi la umphefumulo wami waduka khona njengoba iy'ngane zami zikhuluma nje shembe zikhuluma ngami Uyabona indaba yasethuneni uma umuntu ongakabi nenhlanhla yokuqonda indaba kaShembe ngeke uze uyazi. indoda eyadlela esithebeni esasikhothwe yizinja, yadlula emhlabeni umphefumulo wayo waduka wayohlala nezinja. Ake ngibuze nje, umuntu odla enxebeni lenja ufa ayephi? Ngoba abanye bethu bazalwe emakhaya la bekuyizinja khona ey'kondlayo, ihambe zobamba onkomo.